Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, sesiphinde sabuya futhi nolunye uhlelo silibiza ngokuthi Vela Star Wami, right here on a favorite channel Umjolo Show. Igama lami nginguDlala Matifana and I'm the next big thing la eMzansi. Uyazi ukuthi njengoba ngivela njengamanje siza nolunye futhi uhlelo elizokufundisa ngoba ziningi izinto ezenzakalayo emhlabeni jikelele futhi kunezigama eziningi ezahlukahlukene. Namhlanje sithe asike sikuzele nolunye uhlelo ukuze wazi uphinde ubone ukuthi izinto ezenzeka kanjani la ngaphandle. Ukuthi now uyarelate nale show kula khulu ongakwenza ungasi-emaila to umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com if ever uba nenkinga efanayo nale ekumele siyilungise namhlanje. La eceleni kwami khona usisesinayo njengamanje sokhuluma naye sizwe ukuthi indaba yakhe ihamba kanjani. Dadewethu sawubona. Sawubona Madlala. Kunjani? Ngiyaphila njani bhuti wami? Ngiyaphila. Siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje sizokhuluma nawe and njengoba sinawe nje namhlanje ungathi kukhona and ufuna ukuthi ukukhulume ngoba cha uyabona ukuthi isikhathi sesambile, but before we get there asiqale nje ekuqaleni. Sinobani namhlanje? Namhlanje ninoRelata Tekobe. Yes. I'm born and bred at Diepkloof as on 4. Ngize KZN ngazofunda. Yeah. Okay. So njengoba ula KZN ufike ngokufunda, now kusothola lento oyitholile nale ndaba ekulethela namhlanje. Awusithathe nje usibeke. Yini ekubeka la namhlanje kwenzakalani? Okay Madlala, yazi into engibeka la namhlanje is that I was in a relationship. Actually I'm in a relationship nobaba oshadile. Okay. Sibonanile nje sajola kwaba mnandi kwaze kuba khona ingane. Lengane le ikhona manje ina 4 years. Igama layo ngokwakhanya. Kodwa ke ingane manje ayaziwa kulo husband which is a boyfriend yami. Yabona ayaziwa. So right now angazi ukuthi angenze kanjani ukuze ukuthi yaziwe ngoba ubaba which is my boyfriend igama lakhe ngumhlophe Maphumulo. You see ubaba uMaphumulo, one thing is wayehleze ngitshela ukuthi unenhloso ezinhle ngami, into lena ayifunayo ngami. So wayehleze efuna ukuthi ngazeke ekhaya, but manje sekuthatha isikhathi eside ukuthi ngazeke. Eyona nto engiyifuna lana ngifuna ukuthi bazi ukuthi kunengane noba kwami sekuthatha isikhathi at least kodwa mabazi ukuthi there is a child. Uyabona, because ekugcineni ingane idinga amasiko, idinga into eziningi. Manje kunzima ukuthi ingane igcine iyonyathela phi kulo baba wayo because ayaziwa nomama lo ashade naye akamazi. Okay, ngizwile ukuthi uthi niqala ukuhlangana nobaba ube nezinhloso ezinhle ngawe noma ubethu nezinhloso ezinhle ngawe, but at the same time you have mentioned ukuthi ingane yaziwe ekhaya noma makayazi. So olalo ngingane iziba na 4 years nifihlile, ithini into yayo, uyondla kanjani mhlawumbe? Mina nobaba siyaxhumana, siyakhuluma, siyathandana, si right. Angizukufihla lokho ukuthi nje wathi ingane mayiqhamuka washo ukuthi no yazini masingasheshe sivezele ngimnikeze isikhathi aqala akhulume ke ekhaya. Uyabona, so nami ngabona ukuthi ayingempela ke ayikho lento, but manje into kungithuthula ukuthi so unyaka wesi5 manje lo nje ingane ina 4, ingane izalwa ngoOctober, seyingoba kuzoyinyaka wesi5 manje ingane ayaziwa and ina 4 years. So nginalento yokuhlupha ingane, yazi ingane zebezulu ukuthi ziyahlupha, sifuna amasiko, sifuna yonke lento le yayihlawuliwe yonke nje kuningi. Manje nami ngisakwazi ukuthola ngedwa as much as ubaba yenzela yonke into ingane, kodwa kubalekile ukuthi igcine enyathele emagcikeni akubo. Mhlawumbe omunye umuntu angabuza ukuthi njoba uze wazala namhlanje uke wazama ukuthi nobabili nikhulume lento, ubona ukuthi meyabe umtshela indaba ukuthi aveze umntwana noma nawe uvele, because vele ngithi nawe uyasho ukuthi kunezithembiso azenzile kuwena, iresponse yakhe ithini mhlawumbe kuloko? Ubaba ngumuntu othanda ukwenza izinto ngathi zilula. Yabona ngingayikhuluma into manje athi izokwenzeka. And sengihlalile ezimazwini akhe, uyayibona, sengizamile ngandlela ukuthi ngibekezele, kodwa manje angisenzeli mina, sengenzela ingane ngoba ingane iyangibuza hayi bokuphi kulo baba, ubaba wakephi ngoba iyakwazi ekhaya, iyakwazi kulo mama, iyakwazi kulo baba. Mara manje ingane iyakubuza mayidlala nezinye ingane ithi ubhuti wami ubani, sithi wami sengifisa naye ukuthi abe ne relationship nezinye ingane zikababa Maphumulo. So kahle kahle into oyizela la kwisho wena ungasho ukuthi uzela ukuthi ingane ibe ne-access yokuya ekhaya yaza nezihlobo zabo, noma uzela ukuthi as much as ufuna ingane yelazi ekhaya but nawe phela ufuna kugcina leza ithembiso zokuthi unkosikazi wesibili? Ngingavuma lokwesibili, ngifuna both ukuthi ingane mayaziwe ekhaya inyathele, nami ngifuna futhi ukucaca ukuthi kwenzakalani ngami unkosikazi wesibili noma cha, because it's been 5 years ngijola nomuntu oyedwa and indlela angiphethe ngakhona
it's like ngingumfazi ngifike ekseni ngimoshela angicomplain ungangizwa kambi yezo ngifike ekseni ngimoshela inyawo ngenze konke into engiyenzayo kodwa phela njengoba ngitreat as umfazi makube khona into engenayo ekhaya kube ngumfazi uyabona yeah ne so experience yakho ke mhlambe yokujola nomuntu oshadile ngoba uyasho ukuthi ukhona umamkhulu asithi umamkhulu because ukhona umama oshadile nalobaba and when uyafika njengamanje iminyaka u5 yonke ndawonye but ayikho into yaphambili phakathi kwenu mengabe ke mhlambe unaye ayekho mhlambe into eaffecta irelationship yenu umama wekhaya mhlambe abe khona ukuthi kunesikhathi la aspenda kakhulu nobaba noma mhlambe ama calls wena kufanele ube sichashalala somehow into engayisho nje ukuthi ngifihliwe that's the only thing and kudala ngihleli ku silent kudala ngihleli kule shadow for 5 years angisho ukuthi mangibe into eqhamayo kodwa mangihlonipheke ukuthi ngikhona uyangizwa and another thing dladla is that as umuntu wesifazane ma ukuthi indoda yakuthanda and igcina ifuna ukubamba njengomuntu wesifazane like ube ngumfazi kuyona ungabe intombi kwenza ukuthi ube ngumfazi uyafisa nawe ukuthi okay angilithole lithuba nami ngiyafisa ngibizwe ukuthi ngumama Maphumulo because into angitshela yona into angithembisa yona from the beginning and wangitshela wathi ushadile futhi nangendlela echazayo engathi ukuthi akaneme kulomshado wakhe ayibona into ngishoyo so nami this is what I want nami ngifuna ukuthi ngizazi ukuthi ngiyenza ukuthi if there is no life lana let me create another life nontanga bami kanjani yebo so ngiyazi ukuthi yabo lento esizoyenza la into enkulu into enzima because kumele umamazi at the same time mele sikhulume nawe ubaba ukuthi wena manje ukhathele ukuba kwishedo ongazazi ukuthi ibhekephi noma ube yinto ongaboni ukuthi iyangakephi mhlambe kulokho ke manje ufuna kwenzakaleni ufuna yini oyilindele wena njengoba uzela kwisho mhlambe ukuthi ufuna ahlukane nonkosikazi wakhe noma ufuna ukuthi as much as ikhona ingane but bakuvumele nawe ungene kwazi ukuthi umuntu okhona mina dladla into engiyifunayo nento engicelayo ukuthi umamkhulu which is the first wife ngifuna ngazi ukuthi ngikhona njengoba nami ngimazi ukuthi ekhona futhi umamkhulu ngifuna azi ukuthi sekhona ichwane la ekhaya like lesemzini wakhe elikhulayo uyabona so makhona lela chwane ngifuna mina naye sibe ne communication ngizomhlonipha nje kahle because ngiyazi ukuthi actually mina onile indoda yonile because yona eze kumina but ngizayisho ukuthi umama Maphumulo ngifuna nje ingane yami nami ngimazi side sazana because nami ngizoqhamba mangimazi face to face uyabona so I just want that family bond thing although ingaziba proper because angingenanga ngandlela ngumthetho kodwa sengifuna nobaba ngifake emthethweni yebo ne ngiyakuthola but ngizokhuluma ngenhlonipho mhlawumbe umunye umuntu angayibuza ukuthi ngiyazi ukuthi anikaze nibonani khona mhlawumbe la usubone khona ukuthi yazi lo mama ngimazi impela kodwa sengizithole ngimhlonipha ngo1 no2 no3 khona isikhathi la mhlawumbe ubonayo ukuthi hey yazi ubekuthiwa umunye umuntu wesifazane mhlawumbe ubengeka avuma ukwenza lento mhlawumbe uMaphumulo bethi yenza ngoba nako mhlawumbe unkosikazi is around noma mhlawumbe unkosikazi is calling ikhona into kanjani into engayisho nje dlala ukuthi ngiyamhlonipha umuntu wesifazane mangamazi iyona into engiyaziyo because nami ndihleze ngiexpect that ukuthi umuntu angihloniphe mengangazi because ayikho into esengiyivezile ukuthi angangihloniphi uyayibona but for now is that ngiyamhlonipha ngoba ngimazi futhi angazwa lutho olumbi ngaye angazi ngazibona ngisesifumeni esimbi ngaye so ngiyamhlonipha lo mama loyo ukuthi nje angishayi isifuba ukuthi ngine emzini wakhe ngenza uhlobo ngenza khona but kodwa ke into ibidledle sihlezi ihleliwe ngubaba uMaphumulo akulona iphutha lami okay get you njoba sila namhlanje ufuna ukwakha a communication between wena umama Maphumulo nobaba Maphumulo nibumndeni niphinde futhi kwazi ukuthi ukhona awusiya nomuntu ofihliwe but at the same time you have mentioned ukuthi anikaze nabonana before sifuna ke manje ukuthi sixhumane naye simthola kanjani njengoba uze la mhlawumbe ubona iaccess yokuthi utholakala kanjani noma njengosisi uzamile indlela to be honest zikhona indlela engizizamile phela uyasazi thina abantu besifazane ohleze sikokopela ifone zabantu besilisa so there was one time lapho kwakhona i-video call in the calls so yeah ndina inamba kaMamkhulu kodwa naso sibindi sokumfonela that's why ndize up okay awukazi uzama ukumfonela futhi sibindi awunazo mhlambe are you aware ukuthi lento ingakhoza ihavoc kanjani emndenini na kuyi relationship le wena othi uzama ukuyikhipha yakho noMaphumulo eqinisweni I am aware kodwa ekugcineni iqiniso fanele liphumile
ngoba noba ngingazicabangela mina ngifuna ukujabula mina nobaba uMaphumulo is that ukuthi ekugcineni ingane yami will forever ifila as ivezandlebe ili reject soze yenzelwa amasiko aqondile ngayo yonke indlela so into engingayifisi leyo for ingane yami angiyithandi lonto leyo and ngiyazi ukuthi umuntu wesifazane ngiyazi ukuthi angilindele ukuthi yonke into ibe phorish ihambe kahle kodwa yona into engilindele ukuthi ekugcineni yabona sisebenzisana futhi ngiyazi nokuthi ngigagamele kubaba ngendlela engifike ngazo because bengilindele kodwa sathatha isikhathi eside sengihlule kulinda nami so akekho aware ukuthi wena umhambele ngemumva wakhuluma nabanye abantu kahle kahle nayo into ezomthusa lezi that's what you are saying yeah ne kunjalo so already siyenze lento ngiyacela sizame sibone ukuthi sizosibeka kephi ne okay cela utsheleke inamba if you do have inamba kamama sibone ukuthi mhlambe siyakwazi nokuthi simthole sikhulume naye angicela naye okay ngiyabonga ngibambele okay cela ungifakele lapha ama headphones khona uzomuzwa kahle umama sibone ukuthi nathi siyamuzwa yini angisafakanga la so that kuzozwakala cela nje unikeze minutes uthi siyayenza lento sisi asiyenze asithembe abakadikobe banawe dadewethu because njengamanje ubadinga more than sisibo so it's ringing okay uyezwa ngani kuyazwakala ngakwena Hello. Sawubona ma kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ma. Ngabe ngikhuluma nomama Maphumulo? Yebo ukhuluma naye ngakusiza ngani? Ukhuluma noDlala Matifana ma. Ngiqhamuka la kuhlelo umjolo show. Umjolo show yini leyo mntana? Uhlelo mama olungisa nje indaba zothando likhuluma ngeindaba zothando eziningi ezahlukahlukene. Manje mina ngingena endabeni zothando ngingena kanjani? Kwenzakalani? Ukuthi sikhulume mhlambe ngeindaba ezithinta wena nomndeni wakho ukuthi kwenzakalani. Into umndeni wami kumjolo. Hayibo mina ngijoli mntanami ngimdala ngishadile ngumfazi womuntu. Ngiya-understand lokho ma kodwa ke khona udaba mhlambe engifuna ukukuzela nalo olusha mhlambe ongalazi wena noma umyeni wakhe angakaze akutshele ngalo. Awungene endabeni ngizwe. Okay, uma uready ukungilalela ukuthi iyasinda le ndaba manje angifuni ukuthi mhlambe nami ngivele ngigagamele. Awusho ngizwe ngani? Ubaba akekho eduze kwakho njengamanje. Noma mhlambe lento engiza nayo into asakutshela yona ukuthi unengane ngaphandle. Lalela mawusuqala indaba enjalo noma kuthiwa yiphek noma kuthiwa yini ngicela nikhohlwe. Uyabona mina Maphumulo sisuka kude kabi noma shimane zihleli kamnandi uthembekile kumina uright akho ngani akho lutho manguthi uyadlala hamba odlala ontanga yakho angidlali lama angipre wayivala ke phone but let me try again. Kaze usazoyibamba nje kwevele ivala nje ngutata. Ayakasayibambile manje mama. Yazi akasayibambi ngempela. Yani
Ufuna ngoba ngihambe kontanga yakho ufuna kumina. Cha mangenzela ukuthi mhlambe sikhuluma unginikeze ithuba ungizwe ukuthi ngithini. Lalela ithuba engizokunikeza lona alikho. Uma ukhuluma ngomnyeni wami. Mina nomnyeni wami into yami sizokuza la endlini phela la endlini. Ngeke zivele kumashow, ngeke zivele lapha kulo ngijolo. Leyo nto ephathele nami nomnyeni wami. Bashima nomnyeni wami loyo. But unengane ngaphandle lo muntu esikhuluma ngaye engifuna ukukwazisa ngayo. Ingane yamasimba yonganami ngiphuma kumina leyo ngane yakho hamba naleyo ngane yakho. Eish. Yani. Mhlawumbe simnikeze break ukucabanga. Bona ukuthi labo abafethu ekunzima. Liyasinda kudaba lakho sisi. But ke mhlambe mengabe ukhuluma naye umfowethu yena ubethu beyimisela ukuveza nini yebo. Yawuzange sibe specific ukuthi kovela nini kodwa ke esikhathi eside indlela wayekhuluma ngayo wayengumuntu nje ngathi like angeke angabonakala ukuthi uzokuphila u5 years ngithandana naye kungenzekile into. Mhlawumbe umunye umuntu angayibuza ukuthi wena ke what were you expecting ungena kwindoda eshadile because angikholwa ukuthi wakufihlele zwazi into yazi so wawubona mhlawumbe kuneyinkinga emshadweni wakhe noma kwakwenzakalani. Mina Nkosi yami into engayisho nje ukuthi uMaphumulo uyangithanda nami futhi ngiyamthanda and ukungena ethandweni zange ngiye kuyena uyena oza kumina mangabona indlela wayiyona ngangizitshela ukuthi akajabulile emshadweni wakhe and ngendlela engizwa ngayo loluthando lolu Chuthi unithanda ngendlela efanayo nobabili because uyabona ulaka la mama. Ulaka lika mama nendlela amthema ngayo uMaphumulo ubaba uMaphumulo it's yabona nje ngenza ngibe worried mina ukuthi ingane yami would ever be accepted na because yani angazi ngikusize kanjani because naye umama manje uyabona nje ukuthi akafuni ukukhuluma. Kusho ukuthi nje akakaze wayilokotha nje lonto le wayikhuluma ngempela wakwathembisa nokuyikhuluma mhlambe yena. Yebo. Like wathembisa ukuthi uzowazisa umndeni kancane mhlambe. Yebo ingako nami ngisho ukuthi na 5 years nje mingane sihluphe senza kanje lengane la iqala ukuhlupha yakahlupha incane sayishisela impepho silapho sayizama nje ukuthi kodwa ngoku manje uyazi naye ukuthi kushiyo ukuthi ingane kuphoqelekile ukuthi aminye yakuthola ke emacakeni asekhaya nami ngeke ngiveze kanje ngisazi ukuthi ngihlipheza uthando lwami noMaphumulo ngidelela uMaphumulo futhi ngendlela ebukeka ngayo yabona kodwa ekugcineni nami ngifuna what is right for me yabona ekugcineni I want what is going to suit me because ekugcineni washo ukuthi uyamthanda futhi washo ukuthi unekusasa eqhakazile nami. So naze naforsa ngokuthi ingane ngigcine niyenzela izinto khona la eThekwini ngoba engafuni ukuyisa ekhaya. Is that what you are saying? Yebo. Wayehlezi sithi akabikho repeat ingane ifike lapha yana. Ungathuki sisimabona ngibuya ngiba nokuthula like ngizama ukuthola indlela yokukusiza nokukulekelela mhlawumbe ukuthi lo daba lolu sikwazi ukulungisa ngoba mhlawumbe nawe uyabona ukuthi lento esiyenzayo ayikho lula yabo into esiyenzayo njengamanje ayikho lula and umuntu wesifazane sithi siyamfonela is giving us hard time futhi akafuni nokusilalela ngalendlela yokuthi ubone ngazi ukuthi ngiqamba amanga yabo so ngiyazama ukucabanga ukuthi mhlambe eyiphi indlela esingenza ngayo because ngiyacabanga ukuthi nalomuntu okuyena okufake la ukhona njengamanje methola ngalendlela futhi senza ngayo izinto mhlambe kuzoba nalokho yabo but ngizama ukucabangela lo mntwana okhulayo ngaphandle kokwazi umndeni wakhe ngaphandle kokwazi ikhaya lakhe ngaphandle kwakhe ukuthi connect with his root angithi umuntu wesilisa ma ngifone uba ufuna ubaba usayidrophela kancane ubuzophinda phone baba Maphumulo ufuna ubuzophinda phone okay mhlambe hawe ma mhlambe
Asimlinde mhlawumbe Mayazi. simuzwe ukuthi uthini. Yo. Yo. Bafethu, inzima le ndaba yanamhlanje but ngicela ukulinda nangathi kuthiwa uMaphumulo uyafona Hayi man nanku. Okay, ngicela ngimuzwe. Hello baba. Ngiyaphila njani mama? Yebo baba. Ukephi? Ngisesitolo baba. Esitolo wenzani? Bengiyothenga isinkwa. Yini le ngizwayo manje ukuthi ngifonele ekhaya kwenzakalani? Baba uMaphumulo eqinisweni Nkosi yami. Cha khuluma phela. Ngize emjolo show ngizwe kuwona. Umjolo show yini nale mjolo show kwenzakalani lapha? Baba sawubona. Wena la uhleli nendoda lapha. Ngicela ungilalele baba, ngicela ungilalele. Uhleli noRelato lapha nifunani lapha? Uyaphila kodwa baba? Hayi khuluma insizwa ngisemsebenzini sheshisa. Ngiyaphila baba Maphumulo. Khuluma noMatifana umjolo show. Kwenzakalani? Sikhuluma nje indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta uthando nezinto nje ezenzeka othandweni. Ukhuluma indaba eziningi ezithinta nothando manje uzohamba ukhuluma nezindaba zami. Cha, engifuna ukuthi sikukhulume la baba ukuthi uLerato uzela kuthina noma uzela kumina ngoba engithemba ukuthi mhlambe ngizokwazi ukukhuluma nawe ezumuntu wesilisa ngoba ninesikhathi nindawonye nobabili kodwa kulesikhathi nindawonye ukude kakhulu ekukhulumeni but ekukhulumeni kwakho lezi zinto cha mfowethu washona le nale manje yini ungahlali phezulu kodaba ngoba ngisetokhweni njengamanje. Into engiyishoyo ukuthi umithisa uLerato and uLerato bethu ufuna ukuzokuceba kunkosikazi wakho so yilo nto esibhekene nawo njengamanje. Mfethu umkhuzi ukuthi angakalinga kwenze lokho. Kanjani mfethu because manje wena sesihambile isikhathi ungayenzi into eqondile. Uyazi ukuthi mina ukukhuluma kwami naye sabeka nakuphi uyakwazi ukukhuluma kwami naye ukuthi sabeka nakuphi umkhuzele yena njengoba nihleli lapho nobabe ukuthi angakalingi angilinge mina. Mfethu ngicela ulalele mina umuntu wesilisa angithi uyazi ukuthi unengane and ingane kuyimanje uyazi ukuthi iyahlukumezeka ingane uyazi ukuthi ineyinkinga so manje why ungenzi into right utshela unkosikazi wakhe iqiniso uphinde futhi wenze lesithembiso wasenze kuLerato ukuthi ufuna ukumenza unkosikazi wakhe wesibili. Lokho ngesikhathi esiright ngizokwenza kakabi isikhathi esiright. Ngesikhathi esiright baba yazi uLerato lalele yazi mase umbone manje ungabona ukuthi unjani because udlale ngaye isikhathi eside and usekhathele manje ukuthi niloke ifihla lento lokho umenza ishedo because ayikho into ongamenzi kuyona uyamsebenzisa ulala naye ummithisile kuyimanje unengane na 4 years but still wena usazibona ukuthi khona izinto ekusamele uyifihlele unkosikazi wakho and enye into engiphatha kabi la ukuthi unkosikazi wakho ngisebenza ngikhuluma nawe akhombisa okukhulu ukukuthemba ubonza wena usufonela unkosikazi ungazange yini ungaqalanga wakhuluma nami ngoba usuqala wakhuluma nonkosikazi yini ungaqalanga wakhuluma nami. Ngithi ngizama ukulungisa lento le ukuthi sikwazi ukuyikhuluma kahle because manje ufuna ivele lento lena umamncane angithi wena nomamncane nomamkhulu yimi ozolungisa lonto le ngendlela yami ngesikhathi sami ngizolungisa ngaso. Yiphi indlela yakho bhuti? Ukuthi ngiyasazi isikhathi esiright ukuthi ngilungise lento. Ingane nje ecabangela kodwa Maphumulo njengokuthi uyasazi isikhathi esiright. Siyihlupheke kangakanani ukwakhanya? Hayi isikhathi esiright ngiyasazi ngathi sakhuluma mina nawe savumelana futhi okunye kumele ukuthi uzukukhumbula ukuthi yebo ukuthanda ngiyathanda savumelana ukuthandana kodwa washeshe wayiletha wena ingane emhlabeni. Nani ngavumelananga wayifaka yena lezi zinto ezayifaka. Ayengekho amakhondom. Bafowethu lento enikhuluma lapho ngathi izomela nikhulume nobabili ngoba njengamanje ngibhizi mina la ngikhona manje. Ngithiwa ubhizi umzalisa sifuna ukulungisa leyo nto le yabo kusobe bhizi kaningi. Hayi mfowethu ngeke into osuyenzela manje wrong ukhuluma nangonkosikazi ekhaya ukuthi uzofaka unkosikazi uyihlalele ekhaya akahlangene nalento le wena befanele uqale wena uma ukuthi ufuna ukulungisa nenhloso yokulungisa nakhona ngingathi ngisho ukuthi mina ngiyahluleka ukulungisa indaba zami uLerato lana hayi ukuthi ngiyalungisa ngizoveza iqiniso elifihliwe ungayiphambanisi lento.
awuzokwazi ukwenza kalokho ngoba yini ozovikela lo qiniso ngesikhathi sami awuzokwazi ukwenza into efana Futhi naleyo. ufuna ngenze njani? Ufuna ngikucebe kumama ukuthi wena umithisile ngaphandle? Because mina ngikhuluma nawe as a man to man. Yazi ngikhuluma nawe kahle kanjani? Cha mfowethu awuzokwazi ukuthi uthathe ucingo ushayele ekhaya ngoba mina nawe ilokho fanele sikukhulume naye uRelato lo sikulungise kungaze kufike ekhaya ngoba makufike ekhaya kuyona noLerato usukhulume kangaka 5 years nindawonye uloku umtshela into eyodwa kodwa awukazi wayifeza and iyakhula manje ngane. Cha mfowethu ngeke kodwa awuzokwazi ukushaya ucingo ushayele unkosikazi ekhaya ngoba unkosikazi akakwazi lokho kufanele ukuthi akuzwe ngesikhathi esi-right. Isiphi isikhathi esi-right because if 5 years manje sijola mina nawe and uyangifihla. Ubungeke uzokwazi uzokwazi ukuthi ungiphe esinye isikhashana noma uqale kimi usho ukuthi uzothatha lesinyathelo zokuthatha ngaphambi kokuthi uzohamba uze lapho ukhona. Babana ngikwenzile lokho azange ngikubuze lokho. Cha wakhuluma nami lokho angikuphiki kodwa ke ngasho ngathi ngicela ukuthi ungiyeke isikhashana esincane ukuthi uze lapho mina kungiphatha kabi ngoba awuqalanga wakhuluma nami. Ema angithi wathi unkosikazi wakho esibili lo kwasho wena. Kanti wena ngoba kuyimanje sikhuluma nawe usetohweni amandla omsebenzi nawo. Yini ekuhlulayo ukuthi upresent umfazi wesibili ekhaya ngoba phela wena ngithi ugude ekukhulumeni. Why kungekho gude kwenzeni? Cha mfethu inkinga ukuthi hayi kunzima ukuthi sengingathatha lolu daba ngilibeke ekhaya ngalesikhathi esingakabi right. Uma ngabe sengizimisela ukuthi ngithathe lolu daba ngilibeka kuyofanele ukuthi ngilungele ngazo zonke indlela ngoba kuningi ongeza emva kwalokho. Engizokunqanqa nje kuwena mfowethu ukuthi ungalenzi iphutha ukuthi ushayele umfazi ekhaya ngoba kuyofanele ukuthi lokho unginikeze inkinga eningi naphezulu kwale nkinga efanele ngidalele yona ukuthi ngize lapho nizongihlambalaza ngozi kodwa leyo nto leyo senyenza senibuyela phansi isithunzi sami ngempela. So basically uyamsaba umama. Angimsabi umama kodwa ngiyamhlonipha kukhona izinto ezingifanele ukuthi azazi ngendlela efanele ukuthi azazi ngayo. Kodwa sami isithunzi sicabangeli ukhulumela ngesithunzi sakho ukhulumela ngesithunzi sika mama esami isithunzi uyacabanga ukuthi mina kuzokuvikela yini kuzobuyisa isithunzi sakho noma kukuvikeleni ukuza lapho ngoba manje ngiyasho ukuthi ngilinde izinto zenu nizohlambalaza igama lami okusho ukuthi esakhe isithunzi esibalekile samasibalekile. Okay Maphumulo yazi senze njani ngoba manje ngiyabona ukuthi khona abanye abantu abanezinkinga labangifonelayo ngicela ukubuyela kuwena mhlambe after 2 minutes or so. Hayi mfethu ngitholile uyobonga okay sure. Ngicela ukuthi awukwazi phela ungatholakala lijulile lo daba esilikhuluma la. Uma ngatholakala awayivala lo mfethu. Ke ngizama ukuthi yadelela. Uyivala yena ngibona ukuthi ngifuna ukuthola umama ke manje. Ngibona ukuthi ngiyamthola yini Nkosi yami awe babu. Awunendaba ngegama lakhe. Yona into nendaba ngayo leyo. Akanendaba ngisho nangengane unendaba negama lakhe. Amadoda. Phinde ngisame la. Kwenzakani? Ngiyaxolisa ukukuhlupha makusayimina futhi. Ngiyabona wena ngithi ufunani? Ngifuna ukukhuluma nawe umuntu omdala ngikutshela indaba zakwakho ukuthi unenkinga kanje. Ecela ungilalele. Awukhulume ngizwe. Okay, mhlambe mengabe ngikhuluma mina awungizwa kahle. Cela nje ungibambele kanjalo ngizama ukum-add la uMaphumulo khona uzozwa ukuthi lento le into ekhona ngempela. Amhlabe ngizwe. Okay, cela ungibambele kanjani. I'm trying to add uMaphumulo la. Okay. Sibamba umoya kokugcina ke manje mama. Ngivulele ifoni yakho fana ngizothatha inamba yaMaphumulo. Okay. Ngibambele nje kanjalo mama. Yebo sawona. Mfowethu. Awuwe futhi usubuyile futhi mfowethu. Ngifuna sikhulume kahle mina ngilwi nawe mfowethu yazi.
Hayi mfethu ngeke mfethu kodwa lento usuyenza usuqala ukuthi uyangilwisa manje mfethu. Lutho mfethu yazi angeli ngempela nawe ngifuna uyikhulumele wena mfethu like isikhulume njengabantu abadala sibadala sobabili mhlambe siyaganga sobabili mhlambe siyanakala but kufanele kugcineni amaphutha alungiswa ngani Kunjalo kona mfethu kodwa ngendlela osuwenza ngayo mfethu indlela osuwenza esekwenzeka ngayo hayi mfethu awusenzisi ngendlela ukuthi ubudoda lobo osuwenzisa ngabo ngoba nawe ukhona ezinye izinto ofanele uyivume ungayivumeli ukuthi zenzeke njenganawe njengenendoda. Izinto ezikanjani lezo mfethu indoda kumele ibhekane namaphutha ayo. Angikuphiki lokho mfethu kodwa nawe kukhona kufanele ukuthi egcine ngosuku njengomuntu okufikele kuyena ukuthi ukwenze ngendlela eqondile ukuthi nawe umele sithundisa amadoda ngoba uyabona ukuthi sekungale ndlela osokwenzekele ngakhona izinto. So wena mosho njalo uthini kumina yini lo ikhro njengamanje? Ngisho ukuthi mfethu kube ingekho nenye indlela mhlawumbe beyade ngingalungiseka ngayo lento ngaphandle ukuthi kuze gcina sekwenza ngale ndlela okwenzakala ngayo. Indlela mfethu eright le angithi wena uhlulekile ukwenza ngendlela eright. So njengamanje we trying to ukwenza izinto ngendlela eright. Awu ngicela mfethu ukuthi ngingakwazi ukukhulumisa nawe Relato ngikhulume naye. Cha ngifuna siqale sikhulume sobabili before ukhulume noRelato usitshela ukuthi njengoba wenza lento le yini inhloso ubheke iphi naye. Kahle mfethu engingakubeka mfethu kuwe ukuthi lento ngizozama ukuthi ngiyilungise njengoba ngangithembisile nakuyena uRelato ukuthi ngizozama ukuthi ngiyilungise. Yebo kona ukungabi ukuthi ingane ihambe ekhaya akuyona into efanele ukuthi ngabe seyenzekile naseminyakeni enayo ngenxa kodwa yesimo sokuthi uyazi nawe njengendoda kulula ukuthi uhambe uyoveza ingane yentombi ngalula ngale inde kube ukuthi naye futhi umama yebo ngiyavuma ngiyamthanda nawe Relato ngiyavuma ngiyamthanda angiyimisele futhi ukuthi ngimhlena nengane kodwa kuukuthi isimo esikhona njengamanje akukho lula ngale ndlela mhlambe wena ochazeleka ngayo nangendlela yena afisa ngayo ukuthi kwenzeke yonke lento le. So ngamanye amazwi wena ingane kaLerato akakusukeli unayo ingane nayo uyayazi. Ya ngiyayazi ngeke phela hawe yakwethu ngeke ngingayazi ingane wethu umashane lo yana uZulu uzokuzela yakwethu leya insizwa leyana. Okay ngicela ngibambele kanjalo nje kancane mfethu kancane nje kancane. Okay mfethu okay. Bambele kanjalo sibone ukuthi angazi mama Phumulo Uzikode uyenza lapho angikho ngeke thina phela ikhona Zikode nawe uyavuma Zikode. Hawu mama Hayibo Mshimane. Hawu Mshimane ngiyangena manje nenze njani lapho manje wenze njani manje lapho ukwazi ukubhekela foyers wonke uhlala ingane. Uyivalelani manje phone uyabaleka ke umyeni wakho kodwa ubalekela indaba zakhe indoda enjani inkinga zayi yonke emjondweni indawo futhi inkinga zomndeni le. Ilento kade ngithi ngifuna siyikhulume ukuthi ubhuti usedrophile la iphone but bengifuna sikhulume njengoba umuzwe eyivumela yena ukuthi uyayazi le ntombazana but wathi nginikeze ithuba ukhulume naye la uLerato. So manje ibhadi lambo hayi ngilingiwe uyazi isilingo lesi isilingo lesi angiyazi unyoko wena angiyazi unyoko angibizi ngonyoko ngiyaxolisa ukuthi ngithi uma uphila ulinyoko futhi nazi bakwakho ukumbiza ngonyoko nje. Ngiyaxolisa Maphumulo kakhulu ukuthi nje ngiyacela manje ukukhulu ukuzithoba ngiyacela nje ukuthi ingane nje ukuthi ngiyathele nje emagcekeni akho ukuthi ingane yami ikwazi ukuthi ibe nekusasa eliqhakazile futhi kodwa amadlozi kubo ngiyazi ma ukuthi bengiqhakazile amasimo wawakha ingane nomuntu oshadile awusaseqhakazile loba kuphi lapho lokuqhuba njolo lawo ilazo sisakhona impepha amanzi okubala somjolo so hayi kwami ukuthi nje ma wayeshilo ukuthi uzothatha umfazi wesibili ngiyangena ngazi ngiyangena nonini ngiyaxolisa abantu nemthetho usole ngathi izwazi. Ngiyaxolisa futhi Maphumulo kodwa ke ngokukhulu ukuzithoba ngiyacela noma ke ngiseyena kumfazi wesibili ukuthi wamkela ingane yami nje kuphela ngiyazi manje lento ngiyenzile ayikho right kodwa ke bese ngiphoqwa isimo nami sokwenzela ukuthi ingane ikwazi ukunyathela amagcikeni ngitshele noMaphumulo nezingane zethu akho manje bezongena ngithe ubani wena wakabantu umuntu besishadile uyazi
akatshela usho umuntu igama lami mangingurelata Tekobe. izwa nje nomsu sukalele izozothatha amabandla esebini uzozala utsheliwe ukuthi idolishadi uzozala ubucabanga ngempela Ma akuyimini oyemyenini wakho angena unyoko Mama Phumulo ngisasho kuyimina oyemyenini wakho uyena oze kumina futhi ngendlela wangichazela ngayo wayengashonga ukuthi nijabulile emshadweni ngangaboni kunjalo mina ingako ngafaka ngangena phakathi wase ngitshela ukuthi uyafuna futhi umfazi wesibili base ngibona nami ukuthi ivele ungiphathe kahle ubaba uyangithanda uyabona ke into ozoyenza lapho la uhleli khona lana yakhe khona lengane iyona le osokhona impepho angisitangani ninganisaki indawo futhi nesent okuthiwa benza lo ngane noma uma kumele ushade likhada lokuthi kumina umyeni wami loyo icela uphume nje kumina uphume empilweni yami empilweni ngani uqhubeke nalapho nomjolo sholo nalapho la waphela khona ngane nihlale khona kodwa kimi uphume empilweni yami noma makume uthanda untamba manje yazikhona naye kanye ngijantamba umyeni wami nina phuma empilweni yami lo mjolo wakho mhlambe asicabangele awu labantu bayivala yonke amafoni manje bayivala yonke manje yani yo Hey, athi ngiphinde ngimzama umama mfethu sikhulume ngeke akwazi. Akwazi ukuthi singayiqeda nje le ndaba. Yo, ngave ngashiselwa ke manje. Hayi uze nenye ngempela ke namhlanje. Angeyona inhloso. Ngathi sazoyibamba. Because libalekile phela le igwala manje. Mama. Ibalekile? Cha ngisho igwala leli lumyeni wakho ngiyaxolisa ma. Ngiyaxolisa. Yini futhi manje base ngishisa ngimdini. Cha sengisho ukuthi phela manje esibhekelela ingane iloko kubalekile nanokuthi uLerato besafuna ukuthi akhulume nawe umamkhulu. Lalela lo mfuthi ngithanda ngidinga ukukhuluma naye mina. Uhlala lapho wena. Uhlala kunetheku. Nangu ngakhuluma naye. Angizwa ma? Uhlala kunetheku. Ngihlala eMlazi ma. Yazi umlazi ngane kabi. Mungane kabi umlazi ngingafika lapho. Ngifuna ukufundisa isifundo. Hayi ufike uzokwenzani manje ma uzobona ingane? Uzotaka sengifikile. Ngoba amapholo bathi nangiphingwanga futhi ka sengifikile. Akho zinyane lengonyala lakhiwa la solisizini. Kodwa ngizoteka sengifikile lapha eMlazi ngiyeza ke-Thembile ngiyeza. La besingafuna ukulwa ma besifuna nje ukuthi wazi iqiniso lomyeni wami. Bengifuna ukuthi umuzi wami lento beliqondile. Sithi umuzi wami. Ngiyayazi mina ngichithi umuzi wami ngifele umuzi wami ngenxa yeni. Ngenxa yezinto esukele eGoli. Sasitsheka amadoda besuthi ekhona. Bebuwa bekhuluma sazolandela indoda yami la. Hayi ngeke ngimiyeke lo ngeke ngimiyeke nje. Angitshela i-direction yakhe angitshela i-location yakhe imhlakahlele. Yani kodwa yani liphumile ke ibhomu manje what to expect from here senze njani because lento inga affect our relationship yakho noMaphumulo manje inga affect our relationship kaMaphumulo nonkosikazi wakhe unkosikazi kaMaphumulo angahamba esuka la bekhona ezofuna wena la eThekwini. Mina ngikubongayo nje uthi iqiniso liphumile noma inhliziyo yami ibhlungu ukuthi angathi ngumuntu wesifazane angafuni ingane yakhe ingane yemyeni wakhe ngiyazi akukho lula nakumina bengeke kulula kodwa mase ngizwile at least bengiyozama angimlindele nami ukuthi azame manje kodwa ngendlela esibeke ngayo amazwi angiboni nje ukuthi likhona nje kusasa lapho okujabulela ukuthi bobabili manje iqiniso lisobala mhlambe nengane izokhula ibe right bayancane kancane bayi accept ekhaya. Yeah.
just hope so. Hayi mina angazi nanokuthi ngithini bafethu. Angazi. Uthi nje nomaphumulo uhlale ngami. Kodwa mhlawumbe isifundo engisifundayo la ukuthi uma umuntu wesifazane ungathi right kwayibona ukuyiqalela indoda yakho. Because le seyishadelwe noma seyishadile iza ney'nkinga ey'njengolezo oy'bona la, yabo? Thembisa izulu nomhlaba but kuthengele imoto yocingo. Because manje lezi zinto le rata ethenjiswe zona zonke akukho nokodwa okwenzakile but umntwana umtholile. And sine-crisis yokuthi umntwana ukhona njengamanje but kunezinto zakube engakwazi ukwenzela zona and angeke aze akwazi anytime soon ngoba umama akamfuni. Kahle kahle nje ingane yakho iyinja nje kuloya mama akayifuni, yabo? Nawe umlimazile inhliziyo. So kubi. Kubi bafethu. So angazi nina niyibona kanjani but yona indaba inje. Iyona le ndaba. Mhlambe nawe nendaba enje. Ukhathele ukufihlwa. Ukhathele ukuthi kwenzeke izinto obonayo ukuthi azindawo zime ndawonye. Letha lowo muntu okufihlile la. umjolo@gmail.com. Hopefully udaba lakho ngeke lishiye sinje. Hopefully indaba yakho izoba ngcono kunaleya namhlanje. Hayi no, angazi nanokuthi ngithini bafethu. Phele yona amagama. Asikhuliseni i-channel yethu ikhule, Umjolo Show. Singakhohlwa ukusubscribe, silike, siphinde futhi share i-channel yethu Umjolo Show. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Nami ngiyabonga. Thank you.